kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shabu kunjani? Ngithembe ukuthi ni-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijona kwi-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi-channel bafethu. Sekuyileso sikhathi igame ye-Orlando Pirates nesiwelele FC njengamanje ke bafethu i-live. Mina okwami ukuthi mangena igoli ngize la kwi-channel ngizokuvezela i-clip yalelo goli, mhlawumbe mawungekho eduze nomabona kude wakho ukwazi ukuthi ke ubone ukuthi ke igoli elingene kanjani. So bafethu ke njengamanje ngilethele ke igoli eselithela ngena kulo mdlalo Orlando Pirates versus isiwelele FC. Nali igoli liyadlala ngemuva. Wena owakho kulula kakhulu, make sure ukuthi ke uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel bafethu, ngicizelele ukulike i-video. The more i-video inama likes amaningi, ingalesikhathi i-video u-YouTube uyayirecommenda, so ivela kakhulu kubantu abasebenzisa u-YouTube. So abantu ke bayaklikha kwi-video, ngaleyo ndlela i-video ithola ama-views amaningi. So mina njengomshayeli we-channel lokho uyangiholisa. Make sure ukuthi kawulenzi iphutha, uyayilike i-video bafethu, asingamoshelani isikhathi ne-data. Makwenzeka futhi ngena elinye igoli, ngizophinde ke futhi ke ngibuye la kwi-Mnisi Media ngizokuvezela lelo goli. Okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.